Final. Laphana it is Benny Mayengeni top 8 Wafa Wafa. Awuphansi khona eJoburg City mawuthanda seshawela. Lapho esikhona khona. Kanye lapha usompempe bafaka lapha umlomo. Akeshuthe abaqabula bathi bafaka umlomo. Uthe madoda ake laphana ke sidlaleni ibhola nje sike silithathe silisuse emntwini. Silise lapha ke emntwini. Esifane laphana ke umlomo uyazi ke laphana umdlalo wamagqubu ke lombukeli. Umdlalo laphana ke osezingeni eliphezulu ngenye indlela. Uyakhuphula laphana ke izolo ke laphana uke waphazanyiswa imvula ke laphana ke lo mdlalo obusezingeni eliphezulu ke mbukeli lo mdlalo bekuyi-naughty naughty ingakho nje uqalela phansi ke njengamanje kuba laphana ke i-naughty naughty ya laphana ke manje Palms up against the River Park isitimela samashangane yadlula.